before mina myself ngongile KZN ngiyamazo senza umculo uPremier ngiyamazo senza umculo lapha ka education ngiyamazi nje senza umculo MEC waka education ngiyamazi esewuPremier ngiyamazi entwana ethinta usenza umculo ne fraud yena as a person senza umculo akayena umuntu wefraud akile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abantwana ehlobo ngwele ngaphuphi inyoni ziphupha amehla namalanga mthombo ogelezayo ngabonakala ukuthi itha zami ziyaxolisa uma sezibona amandla amakhulu asemazulwini. Ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha ngenxa amaqiniso nokuma namhlanje sebeyangithanda wena onyanya ofokofo ngeke ngize ngempatha mina agcwala ngakufakela nangisekisi. Ngixolisa kakhulu live wami bekumele ube Tuesday ngo8 bengibhizi kakhulu ke edamini ngoba idamu liya extendwa njengoba ngangishilo ngithinta yonke into mangithinta idamu ngithinta umuzi ngithinta lokho konke nje ngiyathinta yabo konke kufuneka nginyuke so ke kubhizi ke idamu la extend ke so ngibe busy kwazi kwaba late sengikhona ke manje ngizothinta udaba oluthinta uGeneral Mkhwanazi maselithinta nosenzo umchunu kulolu daba ke masekuthinteka enye insizwa ke ekuthiwa uVusi Matlala mangaphosisi nomunye ekuthiwa uHosi kube sekuba khona umlungu futhi eParliament oke wa implicator ke uMamkhize kodwa usexolise lo mlungu wazi waguqa ngeenyawo ube naye lo mlungu ubethe ibhame ezatholakala zayixhumene yabo kodwa kusexolise wazi waguqa ngeenyawo yabo usexolise wazi waguqa ngeenyawo wathi cha kwaphambana amagama uVusi wayeqonda umunye uVusi wakhuluma ngomunye abantu madode bengazi nabelungu bazididide emhlabeni kodwa ke njengoba ngifuna ukuthinta ke sibonge nje kulowo mlungu uthi ke uyakwazi ukuzehlisa axolise bebengabe bhedile uyabo wafa igama lomuntu lilani ngangeni khona right ngizothinta kudaba othi uMkhwanazi ngoba siyabona ukuthi umhlaba uyanyakaza ngamaqiniso avezwe uMkhwanazi ngokusho kwabantu mhlaba uyanyakaza nami ngukho ngibhaka ngeke ngathula ngiyabona abantu abaningi bathuli ngoba abantu bamaxoki emhlabeni bathuli kodwa ke sibabonge labo ke abaphumela obala ngokusupporta ibonge futhi nalabo abangena mina ke ngisoze ngayikhuluma into 1 engengimele 2 into engimangisa sathi thula namase ngiyathula njengesidididi ngiyenzi lonto mina futhi ngiyikhuluma into engeke iziyenzeke odabeni lukaMkhwanazi I so wish ukuthi abantu I so wish ukuthi abantu ngangcono ukuthi abantu abanjeya yaba kuthiwa abantu bayakwazi ukuma bekuzoba ngcono manje into engiwarisha kakhulu ngodaba likaMkhwanazi ingoba ngiyabaza abantu bangasukuma bame bathi siyakumela after 3 months 4 months sebekhohliwe sebekushiya ekwengalo inkinga ebethe bazoma nawe bese bekhohliwe wena usulwa wedwa private ngangcono ukuthi abantu akubona abantu man abantu kube kwaba nodaba abasukumela phezulu wabona ukuthi abantu bangabulala umuntu ngodaba elalithinta ubakuthuba ubabudlamini wakuthiwa urepi ngani lo wakuthiwa ubusho lamahala babe ngakubulala abantu baphi namhlanje tholi 10 years
udaba oluthinta ingane ucwecwe kwanyakaze wonke umhlaba manje kuthuli kuthenya uma kacwecwe is still going through the same pain kodwa abantu sebethuli still going through the same pain abantu sebethuli ngiworried mina ukuthi njengoba abantu bemthakasela ngawo ugeneral kungaba na next year bazobe besabambene nganje I so wish ukuthi ngathi kungabanjwana kanje kuze inqotshwe impi ekubhekweni nayo I so wish ngangcono abantu akubona abantu ngangcono abantu yazi madoda angazi ngichaza ngithini lento ukuthi ngifuna ukuli-analyze lo daba ukuthi into ezohamba kanjani le ngisadila nomuntu kwamanje abantu man kwafika MK abantu angathi bayahlanya bendiza namhlanje abantu ababendisa sekuyibona abakhuluma kambi MK abantu man General Mkhwanazi into emnandi ngawo ukuthi ngiyakubotha isitori sakho yasazi ngiyakuthanda ngoba ngiyakubona isitori sakho yasazi nesibindi futhi unaso futhi uyayiyela insizweni abantu laba umuntu uyajika nawe la ukhona man khona abantu ababethi bayakuthanda bayakusupport empilweni namhlanje bakujikelile I so wish kuzoqala wona nje ama politicians avela jike bese jikile ayo convince ama branch awu ukuthi hayi ngeke siyajika manje mhlawumbe ngichaze le ndaba into eyenzakala la uyabona uMkhwanazi noma inini mawulwela abantu ngokweqiniso kunamandla watholayo noma inini into engafuneki ukuthi uthulela abantu kanti awubalulwe ngokweqiniso so uMkhwanazi ulwela abantu ngokweqiniso kuze kuphinde futhi kucaca ukuthi kungamane kuchitheka igazi kunokuthi kube khona umuntu omsulwa ekuzochithwa igazi lakhe noma uzohlukunyezwa kungamane kuchitheka igazi agcini ngokuthi ngamane kuchitheka igazi kunokuthi uhlukumeze kumuntu kuthiwa kungamane kuchitheka igazi bese liyachitheka ngempela ngokuthi igazi lichitheka kuvikela umuntu bese liyashintsha leli gazi lichitheke kuvikela umuntu bese nalo liba namandla ukuweza amakhola besethi sihlanziwe sinamandla igazi la Jesu kangayichaza ukuthi uJesu umuntu uJesu ingoba naye igazi lakhe lachitheka ethi uvikela umuntu kwase kuchitheka igazi lakhe ngokunjalo kunamagazi abantu achithwa amaphoyisa kuthiwa kuvikela umuntu bese yashintsha lawo magazi abe namandla beba namandla bese yambatha uMkhwanazi ngoba uyena commissioner la eKZN yini ingqinamba once kwaba negazi elichithekayo laba namandla sengikhuluma spiritual level ke manje once kwaba negazi elichithekayo kwaba namandla kufuna lihlale liphinde futhi lichitheke lihlale liphinde futhi lichitheke uma lichitheka makuthiwa amaphoyisa sasedubula abantu abawu10 ayanyuka futhi amandla ngoba kuvikelwa abantu izoqala phi inkinga uma sekuthiwa alisekho igazi elichithekayo ngoba yindaba mhlawumbe uMkhwanazi usephumile esikhundleni once waphuma esikhundleni lamagazi abechitheka azoshintsha ngoba ngithi alisekho elichithekayo abasekho abantu ekuthiwa bavikelwa uye mhlawumbe usephumile esikhundleni aseyahlehla lamagazi enze manje asezolwa naye as a person yini manje emincelwa ama politicians manje
kakhulukazi la wathintekayo amincela ukuthi nje ngoba vele icontract yakhe umkwana seyizophela bamincetha iphela bese ingavuseleka kwenzekeni la ichaza into isho umkhwanazi la ubhekene noSiyani khuluma uSiyani ngiyakhuluma manje njengoba umkhwanazi ebhekene noSenzo Mchunu ake ngikhuluma iqiniso nje mina before angikhuluma indaba yamanje before mina myself ngongile KZN ngiyamazo Senzo Mchunu uPremier ngiyamazo Senzo Mchunu lapha ka education ngiyamazi nje Senzo Mchunu MEC waka education ngiyamazi esewuPremier ngiyamazi entwana ethinta uSenzo Mchunu ne fraud yena as a person Senzo Mchunu akayena umuntu wefraud honestly uSenzo Mchunu as a person bazongifakazela abasebenza naye uSenzo Mchunu as a person akayena umuntu wefraud kodwa ngoba yinda ngoba uSenzo Mchunu njengoba elapha uhlangene neNkuzimalanga uhlangene neNkuzimalanga ezikwazi ukudlala igame uyabona kwakona ukuthi ifana kanje lento uSenzo Mchunu mawumbheka akuyena umuntu ongamthatha mfowethu ngampela uthi uyakombeka emaphoyiseni uSenzo Mchunu Senzo Mchunu umuntu nje bafethu ogudi makuthiwa mhlambe uzomenza abe upresident noma uzomenza abe mhlambe uminister waka education noma uminister walapha na kodwa makuthiwa kuyogijiywa akayona lo nhlobo ungayithatha uyigaxe emaphoyiseni kwakona ukuthi ubekwe emaphoyiseni ubekwe ngamabomu khona ichess edlalwayo ukuthi abekwe la fakona ingangithi ngeke mina kwakona ukuthi ayobeka emaphoyiseni akuyena nje Senzo Mchunu umuntu ekuthuna odlame unolaka unjani umuntu ojekhe singasithi uSenzo Mchunu is a gentleman kodwa kwakona ukuthi ayobekwe emaphoyiseni kuthiwa phatha lo mnyango lo khona ichess vele ukubeka kwakhe edlalwayo and leya ndoda leya uma ikhonzile akuyona le yixoki sasihamba nalo leya ndoda yahamba noRamaphosa kusayihlazo ukuhamba noRamaphosa ngiyakhumbula nje la eThekwini kukhona ilento iCamp Kazikalala neCamp kaSenzo Mchunu uyabo ekazikalala befuna ukufaka unkosazana or something la uSenzo Mchunu wancamelanga ukuthi agcine ekhishwa ekubeni uPremier ubekhishwa wayohlala ekhaya wangenza lutho wahamba wayolima leya ndoda nina nibuka uSenzo Mchunu kanti behind uSenzo Mchunu awazi ukuthi khona obani ngithake ngiyicacise nje ukuthi emadoda okwesibili ipolitiki le ngeke ngibabona abantu bezela ipolitiki ngobuso ipolitiki ine system yayo ehamba ngayo ipolitiki kuzothi uhulumeni une system yakhe ayi operatela ngayo njengoba nibona umkhwanazi esevele ekhuluma kanje in fact akalwi nomuntu as a person ulwa ne system abona kahle ukuthi ngizothi ngiyareporta la mhlambe kade report ivele inyathelwe lento ngithi ngiyangaphi inyathelo angivele ngiyijume lento enziwe umkhwanazi ukuyijuba angivele ngiyijube ngoba isystem sizothi siyamkhipha uSenzo Mchunu kuvele ngene omunye ngiyabeza abanye bethi akaphuma uSenzo uzobe ephuma uSenzo kuvele ngene omunye nalo ngene omunye uzongena kwisystem kodwa uma ngasabantu kungaba abantu laba abajikayo bavele bame nomkhwanazi kunzima ngoba kusazodlala igame njengamanje khulilekani nje sazokilaliswa nje lento delay kuthiwa hayi lokhu sizokukhuluma lokhu sokwenza ukuthi lana kuzoba njena uyabona ke maswezwe isilima sokugcina kuvule kuthiwe
sizovula iCommission ezophenya ngalezi insolo noma kuthiwa noma kuthiwa hayi udaba salilandela sisal investigator phansi amaphaphu bese yabiza umkhwanazi iphathi mandla zithi thula ke manje ungabe usaphawula ngalento thula ke manje mkhwanazi ungabe usaphawula thula ngoba indawo nendawo inomthetho wakhona ine system ekuqanjwa ngayo kuthiwa thula sizokunika lokhu sikunika abazokuqapha but ungabe usaphawula inhlobo ngalento avela vala umlomo kokugcina ngci uxakeke ukuthi hayi uzobuya a brief uthi khaba kanjani noma after 4 weeks kuthi nje nya ngibuzo ngiphala ulimi ukuthi ikhona yini enye update mhlambe ezoqhamuka very anytime soon phela ngoba ikhona ni update ezoqhamuka anytime soon ngoba phela bathi uyibheka indlela lento esukume ngayo into edinga update le usuku nosuku kuyafuneka update abantu bayayidinga update ukuthi kwenzakalani bayayidinga abantu update ukuthi kwenzakalani usekhulumile noMaphosa uthini usenzo mkhunu bathini laba kunjani makunjena uthini umkhwanazi le khona umkhwanazi ngabe le khona uthi usaphephile yini uthini abantu nje bayayidinga update makunje ngoba imoya ivukile kodwa inkinga abantu laba uyabona manje into emincelwe yinkunzi ukuthi akuphela icontract yakhe bese bangamnika noma isiphi isikhundla avela suswe kulesi ngoba lesi samba negazi lesi avela suswe nje kuthiwa hayi sokulahla kulesi asikhundla sakususa kulesi hayi ukuthi mhlawumbe ubalexel ukuthi uba abantu laba abantu kodwa mkhwanazi insizwe ezisibindi njengawe baba ziyafuneka mkhwanazi insizwe efana kanje ziyafuneka ezikwazi ukuyiqonda ngqo isystem ngoba ikhona isystem baba kushawa umuntu engenacala kusabotage umuntu mfowethu kungenasidingo igravazi system uyabona ugetengwe kuze kube into engathi norm ukuthi mawunemali awubupheki wrong mkhwanazi uyazama ukuyiqonda ngqo leyo system le yaza kodwa mina ipray ukuthi abantu bangajiki ngoba vele uzozana ukusilence ukuthi angabe sakhuluma and abantu akufanele mayisethuli nabo ke manje ufuna kube yibona aba active ke manje benza into efana nama campaign into efana nama march into efana nani into ezoqhina kuloko active nje yabo kodwa yena I doubt ukuthi anytime soon nizopha nimbone ekhuluma isystem liyayidlala ayidlala uvela ukhonjisa uhehe owayenza usasesikoleni iphutha owale nje usesikoleni 2 years ubona nawe uthi awukho msulu wakwalenza iphutha isystem le ekudilwa nawo la jwala ngekufakela ngeke ungezwa sekuthiwa hayi nomkhwanazi unamacala awenzile nje wabeke bathi bayazi isystem mina ke mkhwanazi mina nje ngingedwa nami nje am behind you kodwa ukuthi ngiworried ngabantu abantu bayajika manje abantu bayajika abantu kodwa mina ngithukile afuqamba manga ngithukile nje mangabe ngizwe indaba enje ethi usenzomchunu ngoba ngiyamazi usenzomchunu akuyena utsotsi la baba akuyena utsotsi la ngiyamazi mina as King Bhaka ngiyamazi usenzomchunu yena utsotsi la baba yabo ongenzeka ukuthi usefike naye washintshwa ipolitiki yokuba national yabo but hayi egazini lakhe ayena utsotsi la baba akukho mawuthanda you can go back baba umcheke esaka education umcheke mawuthanda upremier ukuthi khona le report yake yavela usezomchunu utsotsi akuyena utsotsi la baba kodwa ngeke ngiphike manje mangathiwa khona ubutsotsi obukhona ngoba I don't know ukuthi ubani umsebenzisayo igama kuBhaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi uBhaka kodwa yini inqwele ebhoqa imiza abafokazana ngotholotho likaMentshise thuluza ngihambi nalo ngilifica etsimini iqhamu uqakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini nguma bavuke njengedanga abaningi unogwadobhodwa ayikhulule kufa amakhandakanda we madoda zwile nje bandla sibonge kulo yamlungu loya obe implicate umuntu wrong ethi yabona futhi abelungu angazi mina abelungu nababhayiza ethi ibhame zatholwa emzini kaMamkhize
kwakuyizika amahlala bese ngabe uvela uyakhuluma nje mase kuthiwa veza ufakazi baleyo nto ukuthi bengidlala nami bengihalela ukuthi nami ngisike la ngingasika khona bengidla seqolise wazwa waguqa ngamadolo cabanga abantu bese bethi hawu ibhamu lihlala kanjani emzini womuntu kungezanda manga umlungu beyidlalela nje umlungu baphathi mayiphathi le abanye bese bekholile wemadoda emhlabeni hayi emhlabeni isemhlabeni la abantu laba abanye bese bekoliwe emadoda hayi mkhwanazi mfowethu mina njengoKing Park ngithi mina ngiyakuzwa futhi ngiyayibona mina impi ephezulu kwakho futhi ngiyayibamba nengcindezi futhi ngiyakufila ukuthi ngempela abantu basebenzela honest hayi ngiyakufila baba ngiyakufila futhi ngiyakubona ukuthi ngempela ungafa ufela abantu kodwa kulokho cha ngeke uzobulawe kulokho makuthi khona bethe umkhwana uzobulawa khohlwa likho igazi lakhe lizochitheka yini ezokwenzeka uzodlalisa irafu nje futhi hayi manje from next year nje bazoqala ke bamdlalisa irafu okwamanje bahlonipha ukuthi babona abantu ukuthi basakwi high bayamsupport bayazi ukuthi abantu bazobuye behle kuyaziwa ukuthi abantu hayi buye kuphasha kumuntu umuntu angakuthuka manje afuna ukukubulala next week ngithi mina ubaphi ababekhala ngoba budlamini bethu waboshela mahala nani kwablock ke social network blockade manje baphi ngeke fuck all and lento ethinto umkhwanazi into esithinta direct sonke ngoba isystem ihlukumeza wena usekhaya ulapho ukhona igebengu lesokuliba nazo zihlukumeza wena usekhaya icorruption ihlukumeza wena usekhaya kuthatha imali enkulu ziye kumuntu oyedwa bese kuthi abantu abaningi bangatholi lutho thi imisebenzi ayikho kube nendoda eyodwa nje ithola amabhiliyoni uNkulunkulu anibusisi number yami 0798130260 Saturday ngizobe ngisedamini ngiyosebenza ngezinga eliphezulu into ezibucayi mina kangisebenza into zokuganga nezokuhlala sebenza into ezibucayi ngako nginedamu lami yabo ngako futhi ipower yafuna ibhano ngako ngizabela ngebhano nje and kwakhiwa ngisho indawo kulenda lona yokulenda ibhano yokupaka ilimuzini uNkulunkulu aniqinise avikele nani lapho nikhona emakhaya nani niphephe sibonge nje ukwazi ukuba nobuhlakani bokubona umuntu bengabe nimele ngokweqiniso benobuhlakani nje bokwazi ukubona kodwa la angabhekwa kakhulu usenzo cha inkunzi ilezi esemva kwakhe mawubheka usenzo uzoyilahla khona inkunzi engemuva ekuyizona ezicontrola yonke isystem papa yini khuluma usiyani ngiyakhuluma manje njengoba umkhwanazi ebhekene nosenzo umchulu ake ngikhuluma iqiniso nje mina